Sinibingelele kwikhaya TV2. Sibika sise-Korinsfontein kumaskandi ubizwa ukuthi Khuphuka Nezakho Maskandi Festival. Lapho-ke uMdumazi ubenza adume ngakho estage njengoba nimbona nje eqephuza nje eshaya ingoma. Kanti-ke sengokuhamba kwesikhathi eqeda nje uperforma sase siyamcelela eceleni ukuba ke sithi ukuxoxa naye awuke uzizwele ukuthi naye sathini. Kodwa ngaphambi kokube uzizwele awusubscribe kuleli channel ukuze konke kuhambe kahle uzozithola zonke indaba njengoba zinjalo. Awukubukeleke nayi video elandelayo. Ngibingelele kubabukeli ekhaya ikhaya TV2 bafowethu siye eKorinsfontein bafowethu zenzeka la bafowethu zenzeka la eduze kwami kunomdumazi mfowethu engizoke ngithi nje qaphu ngimbuze imibuzo emibili sawubona bhuti njani. Angibingelele kuwena mfowethu, ngibingelele kuwona wonke umuntu ongibukele njengamanje. Uyena uMdumazi lo egeza lendalo, umfana kaMhlongo ubuya lapha neMtubatuba kwaseNkosi uMkhwanazi ebheka amandla kwaShikshela. Bathi uzandla ezincane nemlinga, abanye bathi uMdumazi wetshitshi kwaSikabhadakazi lindele umkhono kavele nalethi. Insizwe enamagama amaningi le bayangazi kabaningi. No ngiyabonga Mdumazi mfowethu khona into eyenzekile lapha estage uperform. Ngibona kuduma izandla kwaduma ikhanda kwaduma izandla kwahayiza abantu kwaze kwajomba umfowethu lapha efuna ukuqhawula mfowethu. Wenza ngani bafu? Ngingasho nje ngithi mfowethu ukuhlonipha umsebenzi wami nokuyazi into engisuke ngizoyenzela abantu bese ngilalela kakhulu ukuthi ikona kuphi abakuthandayo. Ngiye ngiukhuthalele kakhulu ke mina umsebenzi wami. I-performance yami ngicabanga ukuthi bangofakazi abantu abaningi ukuthi yehlukile kakhulu kunama performance amanye akhona. Mahle kakhulu ama performance abafowethu kodwa ngathatha isinqumo sokuthi mina ake ngenze into ehlukile ngoba abantu bathanda into engafani. Uma ngabe uye stage uzonikezwa ithuba elingango 15 minutes. Mhlawumbe uzodlala ingoma ezintathu. Uzodlala lengoma leyo edlala udlalenye bese kuba ukuthi isikhathi sakho sesikuphelele. Kanti mina ngoba amabuhlakani kuthi kuyophela iminute mhlambe sengithintile ingoma ezu4 ezihlukahlukene lezi ezithandwa abantu. Ngithi qaphu ngiyishiye. Lokho kukukhuthalela umsebenzi wami ngene studio mina ngiyoyenza leyo nto. Angithathi imali engiqashwe ngayo ngiyifaka esiswini. Ngithatha imali engiqashwe ngayo ngiyokwenzela abantu into ezofika ibajabulisa. Ingakho ke ngaso sonke isikhathi lapho engifika khona abantu baye bekhombisa ukuthakasela kakhulu engikwenzayo ngoba kuhlukile kakhulu. No ngiyabonga mfethu cha ngiyakuzwa ngendlela obeka ngayo cha mfethu uyayiplan into yenzayo ngiyibonile mfethu indlela ekwenze ngayo inqwele kuvene nje ngayizwa hayiza nje abantu besifazana kuduma izandla kuduma ihlombe ngabona cha hayi mfethu hayi uhamba na ngiyabonga mfethu sovala nje mfethu uthini kubabukela abakhona emakhaya mfethu. Ngingathi nje kubona bonke ababukela abakhona baqhubeke njalo nje baphakela amehlo ngathi bengahlukani futhi nama channel njengalawa ngoba ilapha esithi uma ngabe sesifikile khona sikwazi ukubathulela konke abakudingayo ngoba kunzima ukuthi mfethu bafinyelele kuthina ngabanye. So uma ngabe bezofika bezobukela ama channel njengalawa bazokwazi ukuthi bethola ama update mangabe sesibuziwe izinto ezifana nalezi ukuthi kwenzakalani ngathi yonke into sibathulele yona bese ngibacela nje ukuthi beyiphathe kahle nasemcimbini eyomaskandi nasemcimbini eyahlukahlukene ehlezi ikhona mase befikile emcimbini beyihloniphe besihloniphe nathi as much as nathi sibahlonipha beqhubeke futhi bewusupport umculo wethu. Ngizongena e-studio ngiyosebenza ngisazobathulela ukuthi iwona uphi umsebenzi engizobenzela wona. Ngiyabathanda kakhulu lokho nje ngingakusho. Ngiyabonga kakhulu bhuti ngesikhathi sakho. Siyabonga kakhulu. No bafowethu babukeli ngiye ngasho nje bafowethu sala eKorinsfontein bafowethu ziyalila ubumnandi obulana evibe ekhona bafowethu wena okehlele ekhaya bafowethu uyaphuthelwa bafowethu next time content nje awuhambe na uyoyibonela bafowethu ngakhohlwa lapho uma uqala ungena kuleli khasi wenze okufanele ucofe lapho ibutton ikhaya TV2. Ngiyabonga babukeli.